Baba, ngithi baba mhlamba wazi namhlanje ngifuna wazi lento wayenza yamhlukumeza umama. Owakwenza mhlambe kwakujabulisa thina kithi uthando kwalihlehlisa wena wamhlukumeza umama. Cha, kanguthethisi kodwa wakwenza inhliziyo kwayihlikiza namanje sakhala intombi endala. Wena lakhe ikhanda lahluleka ukwakha isithombe sekhaya ze uma uthola amandla ubuye wakhe ekhaya. Wena lakhe ikhanda lakhethu ukujubalala likhwela izindaba liyosebenzela ubala. Hawu kodwa baba engabe kuwe kuthini uma ubona lezi ngane ezidla emgqonyeni ezibhema amaphilisi? Awucabanga ukuthi nezakho ngenxa yendlala ungazithola zikwi-same street zidla idakamizwa nokudla okulahliwe? Mhlawumbe unembeza inhliziyo uthando kulele goli esifubeni sakho sebekwebile. Lwashonapho uthando lwabantwana olwalona wathi uyamthanda? Ake ngibuzo lwekhaya uyofika uthini ngobaba mkhulu mhla wendela kwelamathongo? Mina igoli ngilinyanya kuya nokubuya ngoba lasigwinyela obaba bethu. Igoli angilicabanga ngisho ngilele lilungile lihlale laba sebayidela impilo. Thina igoli lawuhlubula umoya wethu. Ngibhala lenkodla inhliziyo yansontsotha igazi liyagobhoza ubuhlungu bongalazi uthando likababa. Siney'ngane zakwethu namuhla siyabalabala nokukhala kusasiza umhlaba uyasibiza. Ngithe angithathe leli peni lomsizi ngilobe lolu sizi. Mhlambe kube khona umsizi ongasitabula sikhiphe kulolu sizi ngoba ngiyabona sekuseduze sibizwe ngama-street kid. Umama useyinhlekiso uhambe ngqongqoze emakhishini uzabalazela mina nabakwethu ukuze silale sidlile esiswini. Imbongi edla amanzi maqede kunyanya izazi.